Sulo muhle kakhulu kaphunga noMageba. Ngiyakubingelela ngiyakwamukela ohlelo lakho luthanda kakhulu ezobuciko. Phansi kwayo ke lapha ne-TV Zululand Studio TV. Namhlanje ngiphathele lapha na ke insizwa ethiwa amathole. Kodwa ngichaze okuningi ngabo bazoyichaza bona bafethu uqhubeka phambili bangobani badume ngani bangani. Mina igama lami ngusihle ngumthembu enguphinzi ngakabiyeza isibongo. Umzulu kamaqhazanya ngakabhuza ngalo sigomo sengubusika nehlobo. Ngizala uye ke lapha insizwa bathi ngqulunga sigobongo sofuthi mhlambe niyoziyo liqododwana. Ngihamba nayo lapha intokazi yakanzama wabingelele yomanzana babuke kubeli lapha na ke boZululand Studio. Mina besilo. Mina bakamdlokombane ukudla ababhemu. Ngithi mina njengamanje ngumavela ngehlobo ezizweni. Niyangibona nje ngivelile ngehlobo ezizweni. Yimi. Ihasha zami lezovuka miyazezizwe. Hayi ngiyazizwa. Ngizokwazi mavela ngehlobo ezizweni. So ngiyabingelela nje kakhulu namhlanje ke ngijabule ngoba hayi insizwa hayi nawe ngiyathemba ukuthi lapho umbukeli la ukhona umbukeli weZululand uyasibona ku Facebook uyasibona ku Twitter uyasibona ku Instagram na ku YouTube sihle nensizwa lana amathole bafowethu ngiyaphila sikhona asinibingelele sinamukele ohlelweni ngicela nitshele nje ababukeli beZululand Studio lapha ukuthi ningobani nidume ngani nisukaphi nenza ini ngoba hlaba umntwana nihlaba abadwebi laba hlaba abantu abama-artist mhlawumbe lawa adila ngokuthi agqokisa abantu cha ke nitshele nje ababukeli beZululand Studio ukuthi ningobani nidume ngani nenza ini ngiyaqhubeka mfowethu Usibingelele enhlanga sezansi enkulu ephuma noMageba lapho nibukele khona bafowethu igama ngusakhiwo ngawafuli sibongo iqembu amathole iqembu qale ngo-2011 lapho esiyibiza khona ngama-NKU ngesimo sokuthi ke kunomunye umfowethu ebesebenzisa lelo gama lawulundi senzela ukuthi ingashayisani sabe sizibiyeka sesisungule iqembu kuthiwa amathole okuyilona namanje esisapusha ngalo-ke sakhipha i-CD ngo-2015 ethi Dark Massport ethi Skinny Bone yasalandelisa ngenye ethi 2017 ethi Dark Massport okuyiyona-ke sisapusha njengamanje mhlawumbe ngakuvali nje mfethu kodwa ngifisa uchaze kabanzi kuyichaze ukuthi wena ubani usuka kiphi indawo usuka kusiphi isigodi ayichaze nomfowethu omunye mhlawumbe sokungena egameni leqembu noma songena eqembu bese siya phambili kodwa ngifisa ukuthi umfowethu uyichaze ukuthi mina ngubani wakabani ngisuka kiphi indawo nomfowethu aphinde ayichaze futhi ukuze noma ubani obukeli lapha ekhaya yazi ukuthi uzohleli nayo yakabani uzohleli naye yakabani futhi nanokuthi nje ngokamyeza mhlawumbe ukuthi esichaze ukuthi njengoba ukhipha ama-CD sizofika lapho kodwa manje akuchaza ukuthi imuphi umculo owenza uma kuveza umculo yiphi lento yenza ukuthi sithi uyiciko ngibonge lapho yenza kwethu mina igama ngusakhiwo bese ngichazile ngokudabuka khona la ulundi endaweni yaseDumaneni endaweni esigcina kuthiwa kusenguqe emashobeni okunjengamanje kodwa sesila eThokoza eduze nedolobha khona la ulundi umculo esiwenzayo umculo wamaskandi umculo osegazini kithi esikhule ngawo esibukele kuba abantu futhi bewenza sawuthanda namanje saqhubeka nawo siyaphambili Chaza mfowethu ngizobingelela isizwe sikaMageba sonke siphelele lolo okhulumayo uAyanda wakwanyandeni uSuthu uMabhishankona uGabgabdo ngizingaphisela ngothando suka ugandaganda ongenasdele ukuthi umuntu asembabazi zimthwesa umkhaya ngoba zinezimuzo kunini ngokuhlala njengamanje ngihlala lapho Ulundi kodwa ngokudabuka evabeni endaweni yaseMfenyana baye bethi-ke ukwacheza omunye umuntu mayingazi kodwa nje useyivabeni lapho engisuka khona ngisuka kulo iqembu lamathole lokhu nje labakhona nami ngangivele ngikhona bezwakala ngane zakwethu bafowethu akanitshela ababukeli laphana ukuthi njengamanje niwujoyina nini umculo kamaskandi noma ningena kanjani umculo kamaskandi ningena nini nihlanganiswa yini ihlangana kanjani igama lona lamathole senisungula nini njengamanje senihle siqala umculo kamaskandi ngoba bengasho phambili ukuthi emculweni sesinesikhathi impela sikhona ngoba eminyakeni ka-2011 lapho sasiqala khona ukuthi umculo senza khona umculo igama lesisesibiza ama-NKU ngisimo sokuthi-ke khona umfowethu walisebenzisa sesishiya ngoba la emculweni kube khona iy'ngxabano ey'khona sakubona sasesakubamba ukuthi hhayi asingasasebenzele igama besisebenzise elinye igama amadoda sahlala phansi njengeqembu sasesisungula iqembu elinye igama Thole igama amathole-ke ngokuchaza suka khona le emakhaya lengisho khona isuka khona eDumaneni kahle kahle ligama laShamela elasungulwe ubaba wakhe uGatsheni bakuNdlovu
ongathola mnyama thina ke sasifaka kumaskandi ngoba into yakithi ekhaya Oh namhlanje amathola amnyama. amathola La gidi ingoma. Elankesekese. Yeah. Hawu hayi madoda ngiyanizwa iqhubeka mfowethu. Ukusunguleka kwalo kodwa lasungula ngaye uba ugatsheni khona emakhaya yaselekhe izansi ukuqeshekesha ukuzisho kwami lapha ezansi mfowethu kunjalo nje saqhubeka nalo ke futhi ke okunye ke engingakuchaza ngokweqembu kuningi sizokwenza njengapho ukuthi sisazophila futhi siwakhiqize phela ngamaqembu njengoba ku-2020 nje uzakala ngicela ukubuza njengoba zinsizwa ngiyezwe nithi yale Ifabeni emfenyana kucishe emfenyana lapho kungakoyishekisana kanje yayibona omunye wasenguqe ngiyazi ke nguqe mfokamyeza besikhona nje nge-25 wey ngasayisho leyo yacishe yasibulala ingoma kodwa ke sasinda ngicela ukuza ukuthi nihlangane kanjani nina nobabili ngiyakubona kwamathola amnyama wasenguqe wena-ke wasemfenyane nihlangane kanjani nina nobabili ukuthi nize nibe kuleli qembu lobabili ngiyabonga sisi wami ukuthola leli thuba ukufana nawe. Ukuhlangana kwami nobhuti uMthosa ngapha sihlangana ngifunda eGaba ngaye primary ngigida uShameni wasemtikeni kuthiwa uThula nathi. Ngigida uShameni lapho ngibe ngothanda umculo ngimazi futhi nawe uthanda umculo besinokuhlangana efika lapha ekhaya sizolalela amacwecwe kaMgqumeni besingabalandeli baMgqumeni-ke kakhulu kodwa mina noma ngimlandela ngemumva-ke ngolwazi lingile bephethe oluningi ulwazi kaMgqumeni. Lokho efika lapho nje kancane nginokumuzwa ngima esekhaya uyacula nami ngisekhaya futhi ngiyazehlela mhlawumbe uyafika ngifica ngiyahlabelela lapha ngiyahlabelela wayesengiyochaza yini ndoda singahlali senze umsebenzi kanje yazi khona umsebenzi kusuku kimi ebengicabanga ukuthi usuwenza kodwa uma ungezuba nankinga futhi lokho angifuni ukuthi kuphazamise nasesikoleni kodwa uma usithola ngesikhathi mhlawumbe uma kuyisikhathi lingayile esikoleni ufike nje hlanje singometi lapho-ke kwaqala khona ngo-2011 siqala-ke lapho-ke kwasungula iqembu lalithi ama-NK shuthi ngabanye amazwi sesingasho nje sithi siyabonga kumfokaqaba asho ukuthi-ke engathi mangabe ethi ingena kulo mkhakha kamasikandi bese ethi hayi noma ungasiyeka isikole ngoba imfundo ibalulekile kakhulu imfundo kakhulu ngoba awukho umnyango ongawungena ungafundile kakhulu ibaluleke kakhulu bafuthi imfundo futhi ngiyathemba ukuthi wonke umculo khona nje njengoba hleze ecula ngayo imfundo wonke usuke eqonda ukubaluleka kwayo ukuthi mangabe umuntu ecula noma iyiciko angisukwenza phela ukuthi ubuciko noma ucula kwakhe bese kuba ikhona yakhe empilweni kodwa nje imfundo azi kufanele ibe isisekelo sakho konke akwenzayo uqhubela phela ukuze agcinxazwa nabantu mhlawumbe bemyuza ngoba nakho ukuthi akanalwazi akafundile bafowethu asiqhubekele phambili nakho ngibona indondo laphambi kwethu ebhaliwe lapha ukuthi nake art and culture best traditional 2016 ibhalwe uthini leyo manzana best traditional naye best traditional 2017 futhi bafowethu lapha zisuka apha ke besilandisa izinto kwenzakala ngalezi indondo ezibhalwe best traditional nje ngene silandise nje bafowethu ngizobalelwa ngeendondo kunabafuthi la khona la uLundi abathiwa uLundi Entertainment Awards abasungula ama-award la uLundi bevula wona amaciko asafikayo endleleni nathi besingabanye abamaciko anominethwa lapho nabanye abafowethu ngo-2016 kule album ethi Skinny Bone ngoba yayiphume ngo-2015 yona sasinominethwe ngayo esahlanganiswe ney'nsizwa engisayibalulwa ekhona endimeni khona la neniqathiwe futhi ngikhompyutha ngoba kuthiwa best traditional so hlangana wasikandi umbhaqanga bonke siyabonga abafowethu abazivotelayo-ke bavota ngokusethemba ngokusithanda ngokusilandela ngokukwazi umsebenzi wethu ukuthi bayawethemba ukuthi lento esiyenzayo bayayizwa futhi ngaleyo ndlela sayithatha indondo iyo le akayiphethe umfowethu nayiwina 2016 2016 ama-award ayibanjwe lapha eMasikumbane ehholo ugcine lonke abantu beperforma hayi ubaluleke ngishaya ngoba ngangicela ney'nsizwa ezimkantibomvu kulendlela kwathi ngo-2017 ngayikhipha-ke i-album yona amathole Darkness 4 ngalizwa nesihloko siya-Darkness 4 sinako ububhalelo osekungenile lapha ezweni lethu yabafowethu isihlungu into eyibonayo iy'ngane zomama iy'ngane zobaba zibulawa ilolu bhubhane selolukhona nama-drugs shuthi-ke ngaleyo ndlela-ke ama-award esaqhubeka njalo sanominethwa futhi nazo iy'nsizwa zikhona zakwazi ukukhona nezinye-ke futhi ezayingekho kulokha kwaphinde kwaba njalo futhi
yiyo futhi leyo ndondo leyo best traditional. Kahle kahle nayiwina lezi ndondo bafethu. Cha simbongele kakhulu. Emanzama yazi ukuthi khona into esivele ngishayisa ngovalo lapho manje sengicabanga ukuthi lensizwa yipi lengoma ezishaya kangaka esiwina indondo. Ngajabula nje ukuthi zizwe zisivezele nje ngizwe lengoma ezishaya kangaka ukuthi yipi lengoma ezishaya kangaka noma zishayele nje umuntu ube munye noma umuntu ube mbili nasekhaya lapho umuntu useyayibuza nje manje lapha ku Facebook lapha khona lapha ku YouTube lapha ku Instagram lapha ku Twitter ukuthi awulezi inkabe seziyiwina indondo inkabe sidula kangaka. Nomunye oyiciko nje uyasho ukuthi awu lezi inkabe ezicula ziyiwini nje inkabe zamaciko kanjani lezo akezidonsele bafethu noma kiphi albumini ingoma nizokuthi nje ngingathanda ukuthi nidonse nje noma yipi bafethu nidonsele nje nishanje kafushane nje bafethu shanje umuntu noma sizobuyithatha i-album mfethu social nje noma yipi efika emqondo njengamanje yebo ngoba phela siphila khona lokho siphila ngakho lokho umculo sisho kanje Benyoshela izintombi emhlangeni benyoshela amajiji emhlangeni benyoshela izintombi emhlangeni benyoshela amajiji emhlangeni benyoshela izintombi emhlangeni benyoshela amajiji emhlangeni benyoshela izintombi benyoshela amajiji sengintoli uyoshada naye sengintoli uyobaka naye sengintoli uyoshada naye sengintoli uyobaka naye emhlangeni benyoshela izintombi emhlangeni hayi bambi ngiyawuthi awusuka yebo mazama uyangizwisa ngithi uzwile lapho noma ngizwa ngiyedwa hey bashaya ulozolo ngempela engoma labafowethu kufanele bawina lezi ndondo bafowethu ke noma singasho ukuthi sichema nabo phela sekabakhona ukuthi khona uqhawelami kodwa khona hayi cha bafowethu zibafanele kuzwakele manje ke lapha njengoba lezi ndondo kuphela siyayibona ukuthi hayi zinhle mfowethu sinhle futhi siyanibongela kakhulu thina njengezululand studio siyanibongela ukuthi kube khona nathi ngakithi abantu abakwazi ukuthi ke behlomule ngoba phela kahle kahle uhlomule makunje mfowethu yebo kunjalo siswami nakukhulu ulimi lakho ngicela ukubonga lensizwa yaNyandini lensizwa ngoba ishi saqala ngayo ukwenza nomsebenzi iyagida ngiyamthande ukuthi mina kubo bafika abanganisana abagidayo masisendleleni bengibiza nje ingoma ngengizwe ukuthi khona nokwaziyo ukubiza ngoba kwesinye isikhathi lokufika usulu ukuthi to live sesibe nenkinga ukuthi asakwazi ukudlala lapha sinabantu abakwazi ukushawulayo lensizwa le inezwi elihle kakhulu kahle kahle kuyi-CD elandelayo lengithi izoba khona kwezinye ingoma kodwa kulama ema-album ngisebenzisana nomfowethu ongekho njengamanje ngomsebenzi osebholi ngakwendondo kusesadebuza hayi iy'ndondo zona ngiyathembisa ukuthi uma uqhubeka isikhathi sisazoyishaya impela kakhulu ziyeza lezi impela khona lezi kuthiwa ezangampela zisazoyishaya kakhulu ngoba ngisesey'ndondweni nje siye sanominate nakumasava awards kwasho kona ukuthi mhlawumbe kuyaqondana futhi abantu bagxile endaweni eyodwa bakwazi nakhona bayavota kwezinye indawo futhi thina singaphumelelanga kwezinye indawo siyabonga ubafeki bonke abasisapotayo beqhubeke njalo siyabonga ukuthi sizobenzela futhi okuhle noma yini ukhipha kangaki mfowethu ngoba siyabona nawo ama-CD cela ungiboleka mfokamezi nayi CD isavaliwe angazi noma yiyo entsha kodwa-ke ukhipha kangaki mhlawumbe ngugudi noma ukhipha ngokhisimusi into ekanjalo futhi uthi ukhipha kangaki ngonyaka ngonyaka besikhipha kanye ngasho kanjalo iqembu amathole besiwakhipha eBazuka studio ukuba ugxowa kuneqembu ezosungula kwanithi kulo nyaka ngo-2020 ukholo luzalukhulu ngizokuze ngikhipha mina-ke manje hhayi amathole akhona wona sazoqhubeka futhi nawo igama-ke ngizoligodla-ke njengamanje kodwa likhona ngiqedile ukwenza umsebenzi emshinini endlini sho ukuthi ngihambe ngiye-studio ngifike ngenze njalo manje koxabhazi uyasithembisa ukuthi uzohlebela thina ngesibatshela ababukeli hayi mhlambe ngicabanga igama mfowethu ungakhulumi ngayo
cha igama noma ngafihla igama hloko se-album engasifihla ngoba vele hayi ikuyonakela ngaphandle cha igama ku-Facebook igama lekhona umjosa ngokuthi walibala weqala umjosa uzophuma hayi umroza umjosa ngifuna ukucacisa lapho igama lami nami enganiwa-ke ngendlela thizeni ngisafunda esikoleni ngasengisebenzisana ngoba ngafike ngathanda cha lahlala kahle no ngifisa ukuthola lapha ukuthi ngoba ngiyabona insizwe nesebenzisana futhi nisebenzisana kahle nibabili kuyinto enhle kakhulu le kufanele siyincome siyibona ngisho bafowethu lapha oshwini nomuntu ekhaya mhlawumbe kufanele ngithole kini nibabili ukuthi bafowethu nigcina kanjani ukuthi nisebenza nizwana ngoba ngiyazi uma ngabe nisebenza nibabili naye nibahambe nihambe nibokuxabana ningaboни ngasolinye niphambane ngokwembono nigcina kanjani noma nimaintaina kanjani bafowethu ukuthi nihlezi nizwa ngaso isikhathi hlezi nibambisene ngaso isikhathi bafowethu mhlawumbe nitshele nje ababuke nabasafisa mhlawumbe besebenza ndawonye ukuthi nikwenza kanjani ukuthi nigcina nisebenzisana nihloniphana ngaso sonke isikhathi bafowethu mfowethu ukusebenzisana asibabili bakhona abafowethu abanye abangazange ukufika la njengomfowethu uMazwi Edunga wena esisebenzisana naye engathi yena umuntu esithi sibonisana naye izinto phambili ngeqembu nomfowethu engisho lona osesithombeni kwama-album oyena-ke esicula nawe ubhekayo esenza nawo umsebenzi nje naye mfowethu umfowanyandini obelokhu ekhona nje nokuthi ubaluleke indaba yobaba ubhuti ushweli ukuthi cha ngoba ebamba nokusaba khona ndawonye futhi ngiyathemba ukuthi sisazoqhubeka njalo ngoba singabantu basekhaya elilodwa bozalo olulodwa abantu basendaweni eyodwa eThokoza nomfowethu uNyandini ungowaqulu uzimina kodwa-ke singomakhelwane njengoba singomakhelwane nje sibambisene futhi sazoqhubeka cha angibuze mfethu ungakuvaluli lapha wemanzama ngoba nangomfowethu lapha eveza ukuthi bangabasethokoza kusho ukuthi ngoba nisebenzisana nje ukuze nihlezi nizwana nisebenzisana ngoba niyomakhelwane hayi mhlawumbe ukuthi kuyenzeka ningaboni ngasolinye bese nikwazi ukubambisana noma mhlawumbe nihloniphane ngibuza nje lapho mfowethu ingqinamba ibe khona mfowethu ngoba abantu abefani sesafundana siyazana ukuthi cha le ndoda maye kanje sihlale phansi cha ndoda uyabona uma kanje mfowethu asenze kanje kanjani basingenza kanje siphume nezweni lodwa ukuthi cha lento yethu kuziye phambili bafika senzeni kanje sigcine sibambisene siphume ezweni lodwa sibonisene ukuthi hayi kukanje siyalalelana engingakubuza nje lapho mfethu ukuthi kule ndima kaMaskandi imuphi umculo eningathanda ukuthi ke nihlangane naye ukuthi mangabe umlalele nje uze ukuthi uyabona ngizwile ukuthi nanithanda umgqibeli umfoka amaqhawe kodwa-ke njengamanje njengoba ngingasekho-ke imuphi mhlawumbe umculo enimzwayo ukuthi uma ningahlangana naye njengamathula amnyama ningakhipha ulozo esihlanganeni nomculo mhlawumbe kuthiwa yini kwanje i-collaboration ihebe impela sho kanjalo cha akekho umculo esingamkhela sithi usibanibani nombani umculi kodwa bebekhona engqondweni nami umsebenzi ethi sophiko ukuthi ngibacela ukuthi bafowethu besicela ukuthi izwe nje njengawubhutsoza ndanga la ngakakhuluma naye usekomunye umdlalo khona ngeyi-26 la stadium wathi hayi sengiyozwa ngayo uma ukuthi umsebenzi sengiyakhona estudio bese yafika ezofakisana nomubi umculi okhona ukuze ngoba phela ukuze siye phambili kudingeka khona ukuthi kube khona abanye abantu abazokusiza ukuthi uye phambili nomubi umculi akhethe bala lamuntu abaculi bayefana sicula umculo wodwa wesintu umculo wamaskandi umculo othandwa abantu cha asikubonge kakhulu lokho kubaba usothole ukuthi aphakamise amaciko kithi lapha uLundi ngoba simthole kuona wonke amaciko amaningi sithi aqhubekele phambili lokho aqhube nje ke phambili ukuze sikwazi ukuphakamisa indawo yakithi le yasoLundi bafowethu ngifisa ukuthi mhlambe nginibuze labafowethu ngoba ngizwe nikhuluma ngendawo yemfundo ukuthi yini mfethu ongayitshela engayitshela umuntu osafisa ukuqala uMaskandi njengamanje kunomfana omncane ekhaya ofisa ukuthi sasabe iciko laMaskandi kunomuntu oyintombazana osemncane ohlele ekhaya ofisa ukasa ngibe iciko laMaskandi kunomuntu njengamanje omdala ofisa kodwa ukuthi abe iciko laMaskandi afelele izingenelwana nawe lengelo njengamanje yini ongamtshela yona mhlambe seza kuMaskandi ukuthi kuneyingqinamba enjani kunjani kufanele wenze kanjani ukugcina uba uMaskandi yini ongayisho nje kumuntu osafisa ukuthi abe uMaskandi noma ungavela umthetho at all engezi kuMaskandi engabe safika mhlawumbe cha ngiphinde ngibonge futhi ukuthola leli thuba kanje mina ngizokhuluma nje ngoba eqenjini imina ngathi imina omncane kodwa omdala ngokufika ngokubunjwa komsebenzi mina ngingakhukumezela kakhulu iqembu lincane ukuthi isikole isona esibalekile kuyethiwe isikole siwukhiye wekusasa lempilo yakho ngiyezwa mina uMaskandi
ake ngiqale nje ngoshameni ushameni ngugedile kodwa bengakhohlwa imfundo ngoba bengazi ukuthi imfundo iyona ezongiphumelelisa kusasa sifundile isikole ngaze ngasiqeda nje futhi ungazuze uzongiphazamisa umaskandi okhombisa ukuthi bengivele nginalo uthando lawo umaskandi kodwa ngingakhohliwe lokho abazali bethi angivuke ngikwenze ngoba kusasa bazohamba ngisale ngelitho mhlampe ubhuti umthosa mdala kimi kakhulu ahambe naye yena umuntu enganginayo emculweni mhlawumbe ngisenawo amandla ukuthi mina ngiphansi indlela yami manje ngathi ngashiya imfundo ngathi ngasiza ngokuthi hayi awungcono ngiqede isikole kuqala bese ngiqhubeka nomsebenzi lo so engakuphumezela akuvimbeli ukuthi abantu abasha abangangathi bengangena enkundleni emculweni yamaskandi ngoba sikhona emhlabeni siphiwe iphiwe engafani noba nemculo esiculayo engafani bengayicula umaskandi becula kodwa nje imfundo bengakhohlwa yiyo ngoba iyona nje uyazi phela mfethu uvuke kumncane phela kodwa amazwi akho hayi uyashaya insizwa ngiyayizwa nami ukuthi ibeka amagama kuthiwa amagama amadala amagama aqosheme amagama angabekwa inkabi esindala esiseneno lempile ekhanda amagama akhulumayo kuyethiwa ke lapha nabafowethu ke siyabantu abancane noma siyabantu abasha emphakathini sine role ekufanele sidlale irole ethu oqala efanele sidlale ukufunda esibili ukufunda esithathu ukufunda kahle kahle ukuthi kumele sikwenzisa abantu abancane emphakathini nje ufunda yonke into eyenzakalayo kodwa nje umuntu omncane emphakathini indima yakhe kufanele ukuthi uyidlale ukufunda so ukufunda kubalekile kakhulu njengoba besha bafowethu saya phambili bafowethu mhlambe umuntu anganiphuza kodwa sifisa ukuthi sazi ukuthi abantu njengamanje njoba ekhona amalibhameni bangaphosi mhlambe esithathu lekhona kulo msebenzi enizokhipha abantu bengalindela ini njengamanje noma abantu bengalindela bazothola lo msebenzi enizanawo enitheni zokhipha ozayo kulo msebenzi ozayo ngoba ngishilo ukuthi amathole sizowakhipha nawo kodwa umthozo uzophuma ingoma eyilapha ezothando ezenzazo kwesokuba ingoma esakhayo ingoma egqugquzelayo njengoba izinto esekhona ngemfundo ingoma evuselele imizi mina ngihlale engomeni enomlayezo isikhathi esiningi lezi zokushinga nomsebenzi wacakho ngoba lezo umaskandi kuyekufike lokho kodwa mina ngokwami umlaleli kufanele ingoma yakwazi ukuthola lapha ezomaka ezomgqugqumezela ezomenza ukuthi umsebenzi wakhe nalawo wenzayo mhlawumbe indlela ayizamayo iphumelele lezi umlayezo phela omunyayo leli xoxo fashion zophuma ngabe nalo lisazophuma kuyo le company enamathole so okwenkampani ngesiswami 2015 sebenze nenkampani ye-BW Music sisazama siyafika siyancena siyacela singene indawo nendawo bazizama ukusiphusha ngendlela abaphushayo kodwa akufika ngalapho kwebalazweni ngasho kanjalo sahamba saphinde futhi sakhipha album eyalandelayo saphinde sasebenza nenkampani futhi ingasenzelanga lutho ngokusho lokho esingayisenzelanga lutho kodwa njengamanje ngiyabonga sizonke ungelethu indaba yenkampani lesinayo ke manje siyenzile inkampani amathole music production ezoqala ukusebenza kuwo lo nyaka sesifinalize yonke into noma umuphi uhlobo lomculo siwamukela ukuthi beze ngoba nathi sicula umaskandi nje siyabaza umzima womculo ukuthi unzima kangakanani nalo muntu onesingile ekhaya onomculo wakhe awenza ongazi ukuthi ucula bese uphelela emagadbodini endlini beyidlalela egcekeni kufanele ufike lapho nami esengikwazi khona ungena kwezinye indawo engizazi ukuthi bawungenela uyakwazi ukuthola lolu sizo lolo noma lingakanani kodwa siyafisa ukuthi nathi ke lo nkampani ethu esinayo njengamanje ibasiza abanye abaculi abakhona la endaweni yangithulu ngoba ayikubi konakele lawo lonto siyabonga kakhulu mfethu ukuthi ke ungabalibali ngoba phela yabona njengoba nje usuke waphuzula bese ungathanda ukuthi kube khona omunye futhi ozophinde futhi ewe futhi kulomgodi nawe osuka kubo yabona ubasize lokho kukhombisa ukuthi kahle kahle lethizwe nokubele mfokamnyezi cha ayibona umuntu enobele kakhulu emanzama ngifuna nje ukuyibuza nizwa senikuza umbuzo wokugcina ukuthi amadoda sizophinde zishayele umuntu ngifuna ukumbuza bafethu ukuthi njengamanje ngamaskandi sekukhona into yoqhawe lami ukuthi manje ngihamba neqhawe lami nami ngihamba neqhawe lami nami ngihamba neqhawe lami mhlawumbe madama nikubuka lokho noma nikubuka abaculi bamaskandi abafikayo noma basebancane
kancane kuni-affecta kanjani lokho noma kunilimaza kangakanani lokho noma kuyanithinta yini lokho noma khona la kunilimaza khona ekhonweni leni lifadabala lingayiphezulu lokhu kuba khona koqhawe lami mhlawumbe bungaphawula nje kunilimaza kanjani lokho mhlawumbe noma kunithinta kanjani? Oqhawe lami umuntu nomuntu umlandeli unomuntu wakhe amthandayo akamlandelayo. Kodwa uma umlandeli womculo kamaskandi noma umlandeli womculo jikelele baningi abaculi abakhona ngigxile kumaskandi baningi abaculi kumaskandi ngokuhlukana kwabo bashaya ushuni okuhlukene kodwa kunalowa omlandelayo kumele umuzwe omunye umculo ukuthi uphetheni ucula ini. Lokhu koqhawe lami kuyawubulala umculo wakho ngoba siyahambisa umsebenzi la yohanjiswa khona ugcina umsebenzi wethu ungafiki hayi umsebenzi singahambisi ngendlela siyahamba imigudu efanele kuthiwa yihanjwe siyihambe umsebenzi ugcina ungahambile bese kugxilwa nje kubantu abathile kuphela la umfowethu bese usho ukuthi oqhawe lami logama ngingathanda ukusebenza ngoba abantu abathile ugcina umsebenzi wakho ugcina ungasayi phambili wena ungasatholakali. Yebo lo msebenzi esinawo nje manje ukhona edolo kodwa manje uzokhipha kanye nabafoti labo kuthiwa uqhawe lami labakhona bakhipha nyana umsebenzi wakho ugcina ungahamba ngalowo ndlela leyo ujahwe labo abantu laba lokhu kuyasibulela kakhulu thina njengamathuba asavelayo asafikayo. Manje kungenzeka mfethu ukuthi nawe ngelinye ilanga uma ngathiwa nje khona asebehlangene bathi ayi yabona impela amathole amaqhawe ungaphatha kanjani mhlawumbe lokho? Khona isupport iyadingeka kodwa ngoba ukuthiwa khona uqhawe lami kuye kube nemihlangano ebanjwayo yinduna. Mina bengagqugqumezela ukuthi iy'nduna lezi esuke zikhona lapho zazi ukuthi nazo ngoba yilandelela iqhawe lami leli angiphiki ukuthi zingangilandeli ayibalandeli nabamculo ngoba umculo wethu sonke wabaciko onke hhayi mina ngingedwa ngikuculo wedwa ngoba lesi sifundo ngelesilu awusebenzi wena usebenza nabanye abantu abasizayo. Kona impela kuyayizwakala kumnandi mfowethu basho ukuthi ungathi phela uma ngabe usunalelo qhawe lakho bese udlala nje lona lodwa. Awukuthathe nje na ukulanda omunye ukuthi kodwa-ke or asithengeni onqoba ama-CD. Ngizwe nento entsha nokuthini umuntu mayicula kuthini ukuhlabelela omunye umuntu ngoba mase ngigxile kumuntu oyedwa ngigcina ngingasakwazi ukuthi ngimbone ngisho kuthiwa useyangibhayizisa eshaya eceleni ngokomculo angasawulethi umyalezo ngenxa yokuthi ngihlezi ngilalele yena noma ngihlezi ngigxile ngigxile kuyena kuphela. Kufanele ngizwe nesandla sabanye abantu sihamba nje bafowethu akunishitshele umuntu okugcina njengamanje sesivala sesizohamba nithi nje umuntu okugcina nithi nje jantshi Uyemthwasana watufika nje washaya madolo ashaya mtimande ashaya mfana man yewe nashone uyemthwasana watufika nje washaya madolo ashaya mtima ashaya awuzwe hayibo uyemthwasana watufika nje washaya madolo ashaya mtima ashaya awusuka ibambeni bafowethu Zulu muhle kakhulu kaphuka namagebe ngumzulu kavendle kaphuka kanje nganduku ngiyavalelisaka njengamanje bekuyilona uhlelo lakho laphana ezamaciko phansi kwayo ke lapha eZululand studio. Mangabe uyaqala ukusibuka namhlanje ngicela ukuthi nihambe usubscribe YouTube lapha uphinde usilandele epage lethu lapha Instagram usilandele nakhona Facebook na Twitter kanjalo futhi na WhatsApp setholakala. Uma ngabe uyafisa ukuthi nawe iqhawe lakho noma umculo omthandayo elanga simthole ehleli kanye nathi la sithola kangcono noma sasangcono ngaye singasibhalela ekhasini lethu Facebook uzothi nje Zululand Studio TV usilandele usifollow bese sibhalela lapho sokwazi simlande sihlale naye njengoba sihleli nabafowethu namhlanje sihlale naye futhi kanjalo naye futhi. Ngiyathokoza. Indlovukazi yenu ke lena umanzamo umashisa lo umavela ngehlombe ezizweni namhlanje ngithe ngithola ihashe ezintsha umavela ngehlombe ezizweni mfoka myeza ngicela ukuthi ihasho zami ungayibambi ngophondo ngeke ibambe ngophondo ihasho zakhe umanzamo ngizosisho njalo nje uma ngabe ufisa futhi ukuthi phinde futhi sihlangane neqhawe lakho ngiyazi ukuthi likhona leli qhawe noma ngase siliqhawe khona lofisa ukwazi kabanzi ngaye ungeza lapha ya ku Zululand Studio uthi iqhawe ufisa ukuthi sidlalele lona iliphi noma office ukumazi imuphi iciko office ukulazi thina ke sizoba sesenze njalo kanti futhi khona igroup eqondene ngqo uyangizwa mina
ngithi eqondene ngqo nalolu hlelo ezobuciko Zululand Studio noKhanyi wakanzalo Ndlovukazi noSihle Miyezi iyona gruphu-ke lezo kuthatha ikubeke ushiqhawe lakho silithathe silibeke la bese kuba njalo ungakhohlwa ku-YouTube ungakhohlwa ku-Instagram ngicela nje ukuvalelisa nje kancane Mathola nibanike abafowethu nenamba yela nixhumana khona bani nixhuma kanjani abafuna ukuthi nestudio nje nabafisa ukuthi benilandele benithole bonithola kuphi kanjani nokuqasheka nje ukuthi niqasheka kanjani. Sibonge ithuba bafowethu enisinika lona njengezululand TV studio yebo bonke nje sibonga kakhulu bafowethu engikwenza kumaciko akithi uLodi namaphethe ngayonke indawo sibonga wonke ababukele emakhaya thina-ke njengeqembu sinalo ipage lapha ku-Facebook Amathole Music ipage lelo uzosithola nje uthole wonke imininingwane lapho ngomsebenzi weqembu besisiza ngokuqasheka siyacela nkosami siyancela siyafisa ukuthi yonke imicimbi kusame khona ngoba phela ngeke ungene wonke umcimbi kodwa umcimbi okhona endaweni yakithi sizocelela yakithi kakhulu ngoba iyona ndawo esikhule kuyo esizalelwe kuyo esiphila kuyo senza kuyo umsebenzi siyahamba endaweni eningi siwuthola umsebenzi kodwa kwelakithi kunzima kakhulu besicela nkosami baphathi bemicimbi abahleli bemicimbi besinike ngathi ithuba ukuthi sizokhombisa ukuthi siphethe njengeqembu Amathole siyabonga kakhulu inamba-ke ngizoyishiya nje eqondene nami ithi 078 047 3502 phinde 078 047 3502 uma ngitholi lo number ikhona enye eyaVodacom ethi 076 586 3939 076 586 3939 ngabe uyatholakala mfethu lapho ezintweni zethu uzokuchofa phela WhatsApp phela lapho mase sikudonsa sithi ake ngizwe Amathole la ku WhatsApp nayi phela ne-airtime ayikho idatha liyashaya cha sikhona lapho ku WhatsApp yona inamba le ekade ngiyibiza ngiyatholakala kuyo MTN ku WhatsApp ngoba sengibengishilo lapho ku Facebook khona umthosa xulu kodwa egcwele lo page ngiyatholakala khona ku Facebook uyamemeka ngixolise nje unqamula uyamemeka mhlawumbe uma kube mhlawumbe nakho ziyawushaya indishi ziyawushaya umshado yonke into umcimbi umkhetho bengifisa ukuthi ungibisi kulibiza iqembu Amathole ngizokukhombisa iphethe ngizokunandisela emcimbini wakho ukuze konke kube kuhle uphinde utshine nomunye futhi ukuthi ubonile nabafana abaphethe ukuze nathi sizoya phambili njengengane zakho njengengane zakini njengengane eliphila nazo endaweni yasoloni namahlabathi jikelele. Siyabonga abafethu ukuhlanganyela nathi namhlanje kwiZululand Studio. Sibonga sisazophinde sibuye futhi ngokuzayo hlala nje nathi Zululand ezobuciko.